Ngisaqhubeka ke nokungayiphathi kahle kwabantu. Mantombazane, awukwazi ukujola nomuntu noma uthandane nendoda. Ubuye uyothandana nabafowabo baze babe babili ulale nabo. Umithe mawuqeda ungazi ukuthi ingane eyendoda yakho noma ekaba bomncane noma ekaba bomkhulu. Yini leyo nto leyo? Abanye baze badlulele azalale ngisho nanobabezala. Hawu, amahlaza angaka. Ulala nendoda yakho, ulale nobaba omncane, umfowabo omncane, ulale nomfowabo omkhulu, uziyolala ngisho nobaba wakhe. Ubabezala wakho. Hayi bafowethu ngeke. Ushuthi senibone ngaleyo ndlela le. Hayi khona. Ngibuye ngize kobaba nobhuti. Mfowethu, ulala nomngakho. Uyolala nomamncane weingane zakho. Uyolala nomamkhulu weingane zakho. Uyolala nomkhwekazi. Hayibo. Nenzani ngempela maZulu? Nenzani banguni? Ulala nomngakho. Umithisa umngakho. Umithise umamncane weingane zakho, okudadewabo omncane. Umithisa umamkhulu weingane zakho, okudadewabo omkhulu. Uyomithisa uma wakhe, okuwumkhwekazi wakho. Hayi bafowethu ngeke, ake nikhulume ngizwe. Hayi ake nikhulume ngizwe. Ngoba phela kusho ukuthi nako malumekazi ungedlulela. Nako anti ungedlulela, sizothini? Ake nikhulume nje ngizwe ukuthi ngempela lamanyala nani wabonaphi niwathathaphi. Yimi nje wakondaba ezithe ngiyanibuza ngempela phendulani ngiyabonga.